Bantu besifazana abaningi iningi labo imali ibenza bangabi nenhlonipho, ibenza babe nokuzithwala, ibenza babe nokuzazi. Kungafanele ukuthi bakwenze lokho. Imali bantu besifazane ayinganenzi nizibone sengathi namadoda phezulu kwamadodeni. Awusoze waba yindoda phezulu kwendoda. Noma unganemali kangakanani, noma ungasebenza kahle kangakanani, imali ngeke yakushintsha ube yindoda phezulu kwendoda. Uma kuwukuthi mhlawumbe emsebenzini osebenzayo nesikhundla esiphezulu uphethe mhlawumbe abantu besilisa, akusho ukuthi ibuye ekhaya uzophatha ushaya umthetho. Akusho lokho. Uyohlala ngaso sonke isikhathi uma umuntu wesifazane unombono endodeni. Ayiphathwa indoda abantu besifazane, kuyishwa ukuphatha indoda. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amafasha abahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye sithi wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipho seshaka kashaka ngemanzi ngesabuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kanti ke mina insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi siyamncumela insizwa siyamkhombisa nesine saphuma ehlathini ekseni ngofisa alivuthula ngoba sigcwele amabethe. Ngikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxam umsathe inkakane lakhala lathi ngihamba lithesele usithe lathi ngaha. Ngumjabulela ukumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Umuthi wentombi ezithi zikabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede zikhodla amasokazi. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Uphunga elimnandi lesinto elizwakala njalo meke wavula umlomo. Kuhlala kuyintokozo bafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la ku channel lethu enkulu impunga yesintu TV. La sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sike bafowethu sicangcathane kwezinye zezinto othola ukuthi siyazenza thina sabantu kodwa uthola ukuthi azihambisani namathongo ethu. Uma sifika bafowethu la kwimpunga yesintu mhlambe sikhuluma ezinye zezinto othola ukuthi mhlambe wena njenganomuntu uyazenza. Kube ukuthi ukuzikhuluma kwethu sesithathe upelepele sawufaka esilondeni. Inhloso akugona ukukuthunuka isilonda kodwa inhloso kuukwelapha isilonda. Njengoba sifaka upelepele ingoba thina siyakholelwa ukuthi lo pelepele kukhona lokho ozokwenza kuwe bese isilonda siyaphola. Ungathi ke wena mawuzwa inhlungu bese ucabanga ukuthi mhlawumbe ingoba nathi sinenkinga nawe asinayo inkinga kodwa sizama ukulekelela. Uzokhumbula ukuthi kunabantu bafowethu othola ukuthi bayathanda ukuthi kube khona amazwi abawatholayo akhayo ngesizathu sokuthi ababatholanga oyise bahlala nabo phansi. Abekho abantu othola ukuthi mhlambe bayabakhathalela bahlale nabo phansi babachushise ngokwempilo babayalele ukuthi uma ufuna ukudlula la wohamba kanje ukuze ukwazi ukuthi udlule. Uyazi bafowethu mina ayingiphathi ke kahle mina le. Ngizoyisho mina ningixolele babukeli bempunga yesintu TV. Mangifuna ukuyisha into ukuthi lento inje ngiyayisho ukuthi nje leyo nto. Manje ngiyacela ukuthi ke bafowethu ngingezwakali kabi. Uyabona bafowethu ayikho into eyinkinga njenganensizwa othola ukuthi kulindelekile ukuthi ivusa umuzi kayise. Kodwa uthola ukuthi ayinakile yona. Kuyinkinga bafowethu unganaki. Kuyinkinga unganaki. Mina ngiyafisa bafowethu ukuthi lingathi lifa life ngathi. Kuyimpoqo insizwa yakithi.
ukuthi uganwe, yabona ukuthi uganwe kuyimpoqo. Ngithi angikusho lokho. Kuyimpoqo insizwa yakithi ukuthi uganwe. Kuyimpoqo ukuvusa umuzi insizwa yakithi. Uma usuganiwe insizwa yakithi, akufanele ukuthi umuzi uchitheke. Akufanele futhi ukuthi umuzi uvele uyeke nje uchitheke kalula ngokwesintu sethu. Uyabona uma kuukuthi impepho yashiswa kini, kwabiko ukuthi ziyaphuma manje inkomo ziphikelele kwasibanibani, zolanda umakoti. Nangempela zahamba inkomo. Wakhishwa wena wesifazane emagcekeni omuzi wakini, yahlatshwa imbuzi. Waphuma ungagqokile, uhamba nje. Wembethe lokho wakwembethe. Waphuma impahla zakho zigoqwe ngecansi, zaboshwa zathiwa nsi. Enkathini namuhla ibhokisi lona abantu esebelisebenzisa ukufihla umuntu, nakuba kungeyona into elungile ukuthi umuntu afihle ngebhokisi. Ingako sekuthathwa ibhokisi lokho ekuthiwa ikhisti, impahla zamakoti zifakwe khona. Endulo zazigoqwa ngecansi, ziboshwe zithiwe nsi, ngoba umuntu uma esefile esezofihlwa icansi elifakwa phezu kwakhe ambozwe ngalo. Umgcaco uyinto ecishe ifane nokufa, ngoba lo wesifazane usuke ebulawa kubo, ahamba yabogana. Ngikho kodwa lapho uyabona uma kuukuthi wakhishwa nawe wesifazane, wafika wangeniswa laphana waqhoyisa umswane wenkomo oqhoyiswe ngayo, wagqitshwa esibayeni sala uganele khona, usuzofela khona. Insizwa yakithi, akufanele ukuthi uma zaphuma inkomo zawulanda umakoti, kuthi mase kufika ingqinamba phakathi kwakho nomakoti bese uvela uyeke kushabalale kalula. Hayi, akufanele uyivume into efana naleyo yenzeke. Kufanele ukuthi ulwisane nazo zonke izitha obhekene nazo ezifuna ukuchithela umuzi, ngoba ukuchitheka komuzi kuyicala oyofika ulifice emathongweni. Yingakho kubalekile ukuthi uma uyinsizwa uganiwe uyakholwa, ukukholwa ubuye ukuyeke kancane uma ubona ukuthi khona izinto ezikuhlaselayo ezifuna ukuchitha umuzi wakho. Akukhohlwe kancane ukukholwa. Indoda engakholwa ngeqiniso ayifuneki, kodwa indoda ekholwa ngeqiniso iyakhohlwa ukukholwa makukhona into eyenzakalayo egcekeni lomuzi wakubo. Iyaphuma nesagile ebusuku, ihambe iyobheka ukuthi yini lento egoqozayo egcekeni lomuzi kababa. Kodwa indoda engakholwa ngendlela yokukholwa okuyiko, kuthi makugoqoza into egcekeni lomuzi kayise ivele iyeke kanjalo, iyaqhubeka ilale, ingasithathi isagila, ingazithathi induku zayo, iphumele ngaphandle kwegceke, iqalaze ukuthi kwenzakalani egcekeni. Kodwa uma uyindoda ukholwa, musu ukukholwa bese uyakhohlwa ukuthi wena uyindoda. Njengoba uyindoda, lo muzi unikiwe kufanele ubhidlike. Uma kwabhidlika, abantu abadala bakini bofike bakwethwesa icala. Asingenzi izinto madoda ezogcina selihlupha izingane zethu. Ingane usakwazi ukuba yithonga elihle kuyona, uyikhanyisele ezifisweni zayo ezifisayo, uboshiwe kwelamathongo. Wathatha umfazi, maqeda umfazi wahamba, wavela wamiyeka nawe wahamba. Kuyicala. Ngisho umfazi akufanele ukuthi uyindoda ngempela agcine ehamba. Kuyicala yofika ulithole emathongweni. Uma uyindoda ubona ukuthi nanga umfazi efuna ukuhamba, thatha induku zakho ubheke ukuthi yini lento efuna ukuxosha umfazi egcekeni ekuganini. Musu ukuduba, indoda ayidubi. Duba kanjani uyindoda uthi hayi akahambe? Hayi, ungaboyisho leyo nto uyindoda. Into yabantu besifazane ukuduba.
wena njenganendoda yiba nalo ulwazi lokuthi lo muzi ovusile umuzi wakini, lo mfazi umthathile akuyena wakho kodwa umfazi wabantu abadala bakini, awunalo igunya lokumduba. Mulanda umfazi abuye ezekhaya, mulanda umfazi abuye ezekhaya. Nawe umuntu wesifazane musu ukuthi ngoba naku manje wena mhlawumbe uzibona ukuthi unemali, ngoba imali iyandida kakhulu. Akuzwakali-ke kahle lokho engikushoyo uma ngithi imali iyandida kakhulu. Vele into embi ayikazi izwakale kahle. Bantu besifazana abaningi, iningi labo imali ibenza bangabi nenhlonipho, ibenza babe nokuzithwala, ibenza babe nokuzazi. Kungafanele ukuthi bakwenze lokho. Imali bantu besifazane ayinganenzi nizibonise ngathi namadoda phezulu kwamadodeni. Awusoze waba yindoda phezulu kwendoda. Noma unganemali kangakanani, noma ungasebenza kahle kangakanani, imali ngeke yakushintsha ube yindoda phezulu kwendoda. Uma kuwukuthi mhlambe emsebenzini osebenzayo nesikhundla esiphezulu uphethe mhlambe abantu besilisa, akusho ukuthi ibuye ekhaya uzophatha ushaya umthetho. Akusho lokho. Uyohlala ngaso sonke isikhathi uma umuntu wesifazane unombono endodeni. Ayiphathwa indoda abantu besifazane, kuyishwa ukuphatha indoda. Kuyishwa ukushayela umthetho indoda yakho. Kodwa kuyinhlanhla ukuba nombono phezulu kwendoda uma umuntu wesifazane. Kuyicala elikhulu futhi abantu besifazane ukuthi wena uzohamba uye enyangeni, ufike uyofuna into yokusebenza indoda yakho, ukuthi indoda yakho icabange wena wedwa, ukuthi indoda yakho kube wena wedwa emcabangayo. Lokho kuyicala, ayenziwa leyo nto umuntu wesifazane. Awukwazi ukuthi uzophuma uyofuna into ethile, uhamba uye enyangeni, ufike uthola umuthi, uyisebenza indoda, uyidlisa indoda, ibe upopayi nje. Phela indoda mayidlisiwe iba upopayi. Iba upopayi. Into ke leyo ke vele nje edaliwe ukuthi yenzeke. Ingakho kuyicala ukuthi umuntu wesifazane adlisa indoda, ngoba indoda mayidlisiwe iba upopayi. Ingakho kungafuneki ukuthi umuntu wesifazane adlisa indoda, umuntu wesifazane asebenze umuntu wesilisa ngemithi, ngesizathu sokuthi ufuna ukumqoqa, uthi ufuna ezwe yena, ufuna ukuthi enze yonke into athanda ukuthi yena yenze, uthi akafuni kube khona izinto ezithile azenzayo. Yicala abantu besifazane ukuthatha umuthi usebenzisele indoda ngesizathu sokuthi uthi indoda uyayiqoqa. Kuyicala lokho. Yebo wena usukuyiqoqa ngendlela osuke wenza ngayo. Usuke uzitshela ukuthi wena uvikela umuzi ozowakha. Wezo lo, yebo osukukwenza kusuke kukuhle kuwena. Kodwa emathongweni akho akukho kuhle ukuthi usebenzise umuthi usebenzisele indoda ngesizathu sokuthi uthi ufuna ukuyiqoqa indoda. Akukho kuhle lokho. Angikhulumi nani bantu besilisa. Le nkulumo ngiyibhekisile kunini. Ngiyibhekise kubantu besifazane. Ayinithinti nina. Kodwa inkulumo le ngiyibhekise kubantu besifazane ukuthi abantu besifazane kuyicala ukusebenzisa umuthi usebenzisele indoda uthi ufuna ukuyiqoqa. Awukwazi ukwenza lokho wena, ngoba wena phakathi komuzi, phakathi kwalomuzi usukufikile uzogana. Awukwazi ukuthi uzoqhamuka usubiyela wena lekhaya. Awuzukwazi ukubiyela ngoba lekhaya izikhonkwane ezashawa kuqala indawo yalekhaya awuzazi ukuthi zigcina kuphi. Kodwa umuntu onelungelo lokubiyela umuntu wesilisa, indoda esuke uyiganile, iyona elazi igcekela lekhaya ukuthi liqala kuphi ligcina kuphi. Nani madoda, kubalekile madoda ukuthi imizi yobaba bethu nomkhulu bethu uma seyakhiwe bafowethu, sesiqalile sayakha, kubalekile ukuthi phela ibiyelwe imizi. Kungavele kungena inkomo nje egcekeni zifike zishiya ubulongwe, boma ubulongwe kuphenduka amalongwe.
umuzi mesuwakhile uyabiyelwa nsizwa kuyabiywa thatha ucingo ubiye umuzi ubiyele kodwa indoda ke mayikholwa iyakhohlwa iloko okuwukuthi umuzi kayise kufanele ukuthi ubiyelwe sibona thina bafowethu enkathini yanamuhla siganwa kuphela iminyaka emibili sekuyachitheka ingoba sikhohliwe ukuthi imizi mesuwakhile umuzi kayihlo biya ukuze ngingangeni inkomo zichanasa egcekeni lomuzi wakini zifike zishiya ubulongwe bese emva kwalokho kusale namalongwe uyabiwa umuzi yebo enkathini namuhla amadoda vela seyasonta kakhulu kodwa ukusonta akungasonta imiqondo madoda kugcine manje ubudoda bethu buthuntu mawubuka enkathini namuhla abantu besifazane bafuna ukusiphatha thina madoda mawubuka nje enkathini namuhla abantu besifazane bafuna ukusiphatha kunezinto othola ukuthi zazenziwa abantu besilisa ngezikhathi zasendulo ekwakudaliwe futhi ukuthi zenziwe abantu besilisa kodwa manje abantu besilisa sebesaba ukuzenza ngesizathu sokuthi besaba abantu besifazane uthola ukuthi manje mina sengesaba manje unkosikazi ongiganile ngesaba manje sengisaba ngisho ukubeka umthetho ngesaba manje ukwenza izinto ngendlela efanele yina sisuke sonke kakhulu sithi sikholiwe kakhulu ukukholwa bese kuyasidunga imiqondo yethu singasakwazi ukucabanga nezinto ekufanele ukuthi sizicabange singasaba amadoda mawuyindoda uba nayo imfihlo yakho yokwakha umuzi wakini uba nayo imfihlo yakho ukuthi lapha egcekeni lakithi mawungena lapha ngiyazi mina ukuthi ngibekeni laphana ezokwenzani phakathi kwanomuzi wenze lokho ukuthi umuzi wakho ungachitheki ngoba ukuchitheka komuzi kuyicala ayikuyicala bafowethu yebo siyakwenza enkathini esiphila kuyona ngesizathu sokuthi siphila ngenkohliso kahulumeni okuwukuthi sikhululekile size sikhohle na ukuthi thina impilo zethu thina abantu abampisholo zinqike enkomo kubantu abangasekho yonke into yenzeka ngokwetho ekugcineni kogcina sekuhlupheka izingane zethu awucabanga ufike waganwa mawuganwa kwasuka nje into encane mhlawumbe isichitho nje sincane wavele waduba na wathi hayi hamba awuncengile uyabona uthi awuncengile nawe wesifazana vele wahamba wensizwa ikakhulukazi nina enisaqhubeka nokulobola abantu besifazana ababuye emendweni kuyishwa lokho akuyona inhlanhla ukuphambana kwezinto okuwukuthi wena uzothi uzoganwa uyinsizwa usuzoganwa umuntu obuye emendweni uzoganwa umuntu obuye emendweni uvuma kanjani ukuganwa umuntu obuye emendweni hayi bafowethu ayenziwe into enjalo kuyihlazo nsizwa ukuthi uzoganwa umuntu obuye emendweni uganwa mabuye emendweni uyayivuma into enjalo yebo lo wesifazane uzibona njenganomuntu onenhlanhla uma kusakhona enye insizwa ezothi izomlobola kodwa kuyona inhlanhla yakho la ilele khona yayilele lapha emendweni wakho oqala lokwesibili nokwesithathu kusuke sekuzokuxovela izinto ngoba kukhona usuku oluzofika lokufa labo vele bakuthathe khona bakungcwabe kule ndodo oyigane kwesibili kanti ithuna lakho alikho lapho lilapha kuleya ndodo wayigana kokuqala uyabona ukuthi akuyona inhlanhla leyo yishwa ngoba uyothi mhla usuhambile emhlabeni lengane zakho zosala zicindezeleke ngiyibonile lento engikhuluma ngayo ingakho ngiyikhuza ukuthi abantu abayeke ukubuya emendweni beganile ngoba bethi basazophinde bagane akagani kabili umuntu wesifazana ugana kube kanye ungaziphathi kahle ukuthi emendweni la ugane khona uzothi wena uncengi ngoba vele usazogana ungaziphathi kahle lokho akukona ukulunga lokho emendweni mase usuganile umuntu wesifazana kwakufuna ungagani mawazi ukuthi ngeke ubhekane nenselelo zasemendweni oganele kuwo asingaphili impilo ebhedayo asingaphili impilo yokuziphatha madlakadlaka indoda iyahlonishwa mase uyiganile indoda yefana noNkulunkulu kuwena
ukuze izinto zakho zihambe kahle ziqonde zoqonda ngenxa yendoda zoqonda ngesizathu sokuthi indoda yakho yayihlonipha izwi lendoda yakho yilona elikulawulayo uma izwi lendoda yakho lingakulawuli izinto zakho ngeke zihambe kahle ungabogana umuntu wesifazane uma ungazi ukuthi lento yenzayo yini mawusafuna ukuqoma ngovela uqome ngcono ungathi uzogana ngome susuganile usungasaqomi awushelisi mesusuganile ungabuza ukuthi umuntu wesilisa yena ngikhuluma nomuntu wesifazane indlela yena adalwe ngayo umuntu wesilisa akadalwanga kanjalo umuntu wesilisa uyakwazi ukuthi aphinda ganwe futhi aphinda ganwe kodwa umuntu wesifazane akakwazi ukuthi aphinda gane eseganile okuwukuthi manje umebuye emendweni uzophinda ayekogana insizwa wena ogana umuntu onjalo novuma ukugana umuntu onjalo akuhambi kahle amathongo akini ngeke ayithakaselele leyo nto yokuthi wena wagana umabuye emendweni wathatha umfazi umuntu wagana umfazi umuntu phela kuphela ukuthi umuntu umfazi umuntu yeba ngakhona ama divorce ngokwempilo le yasesihogweni yahulumeni okuthi divorce ikhona abantu bangahlukana impilo yasesihogweni leyo akuyona impilo eqondile yabona njengangazwakali kahle uma ngithi impilo yasesihogweni ingoba vele into engalungile vele into uma ingalungile ayikazizwakali kahle njengoba nawe lento uma ngisho uzwa unokuthukuthela ingoba vele into engalungile lo wayenza kodwa uma uzinhliziyo yakho ikhululeka ingoba vele ukulunga nokuqonda nendlela yokuphila yomuntu ompisho leqondile uyakwazi uyakubusa kuwena ngaphakathi kodwa ngoba naku wena awubuswa indlela eqondile yesintu yokuphila nendlela ethandwa amathongo nomkhulu omkhulu ingakho lento uma ngiyikhuluma bese iyakuhlupha uzinhliziyo yakho kungathi ungavela ungigxobe straight ungeke ukwazi ukwenza lokho hayi bafowethu asilwi kodwa siyacancathana senzela kakhulu izingane esizele ukuthi kusasa zingabi nenkinga kusasa bantu besifazane ungabe ukucabanga ngisho ukucabanga ukuthatha umuthi usebenzisele indoda uthi ufuna ukuyisebenza ufuna ukuyiqinisa indoda yakho ukuthi kube heyakho ungaboyenza leyo nto iyicala ethongweni uzothi uyayenza leyo nto endodeni kanti amathongo akubo kukhona ikhehla elifuna ukuvusa indlu yalo ngesizathu sokuthi lifuna ukugcina izinto ezithile okanye ukugcinelwa izinto ezithile ezazingakwazanga ukuthi zigcinwe wena indoda sewuyenzeni usuyenza upopayi ayisakwazi manje ithongo layo ukuthi lifeze leyanto uyisebenze manje indoda ukuthi manje ufuna ukuthi izwe wena uyicala leyo angikhulumi nani isizwe angikhulumi nani lenkulumo ayinithinti nina ungabi novalo insizwe ukuthi impunga yesintu ikhuluma kanje ukuthi kuyicala angikhulumi nani lenkulumo ayiqondene nani iqondene nabantu besifazana ukuthi kuyicala lokho zinsizwa ayingachitheki imizoba babethu ikhona indlela ongenza ngayo wena njenganensizwa ukuthi umuzwa kini ungachitheki uma unomfazi insizwa yakithi wayeganile nje waphelela ayimonali ithuba mayikhona indlela okwenza awuzama ukuthi nixoxisane noma sekuthiwa kwakukhona amaphutha njani amaphutha kube khona indlela ethile kulungiswa ngayo abuye umfazi ngoba ngeke kuphele ukuthi umfazi walikhaya noma ungamthola umuntu omusha kodwa ngeke kuphele ukuthi lo yawo unkosikazi omdala walikhaya akabuye akuzwakalike kahle vele konke lokho engikukhulumayo kodwa kona mina ngidodisa izinsizwa ezifuna ukuthi zibe amadoda kusasa awuvele uyeke umuzwa wakini uchitheke kakhulukazi nina insizwe nikholwayo hayi ake nime kancane indaba okukholwa manje ake nime kancane ukukholwa akanidida amakhanda ukukholwa akuyona yonke into oyenza ngomthandazo yabona njengoba nje makufika ukuthi uyagula bese emva kwalokho uhamba uye kadokotela nomuzwa wakini ungawuyeki uvela uchitheke kanjalo zama ukuthi sukuma kube khona izinto ezithile ozenzayo kuyicala abafowethu ngempela ngidlali lapho kuyicala ukuchitheka komuzi
ngoba lo muzi osuke uvusile kusuke ngewona wakho, lo mfazi osuke umthathile kusuke ngeyena wakho. Uma manje unovela umiyeka ke nje avela ahambe kungabikho lutho okwenzayo, awusazami ngisho ukuzama nje, hayi ngeke zisizwe singayivumile yonto. Ngiyacela bafowethu siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Uma mhlambe kwenzekile ngakugxoba, bengaqondile ukugxoba wena, kodwa bengiluleka insizwa nodadewethu ngesizathu sokuthi abantu engibathandayo nengifisa ukuthi kusasa mabehamba kufika isikhathi beya kwelamathongo, amathongo afika bemukele ngezandla ezimhlophe, nengane abobebezizele kungasali kube yingane ezizothwala inkinga sekufanele zithethe amacala abazali ezingazi ukuthi zizowaqala ngakuphi. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi senze izinto ngendlela eqondile. Isizwe zakithi kamthatha umuntu obuye emendweni, akakufanele insizwa ngithi umuntu onjalo ubuye emendweni, akakufanele lo muntu balinga uzomthatha ukuzehlisa isithunzi leyo nto. Ngiyazi ukuthi akuzwakali kahle kodwa kuyiqiniso. Umthatha umuntu onjalo, thola umuntu ongakaza agane, ngoba uma uthatha umabuye emendweni uthatha umfazi womuntu. Umuntu meseganile akupheli ukuthi umfazi womuntu. Umfazi womuntu ukakalotsholwa, umfazi womuntu akashelwa, umfazi womuntu akanconywa, unconywa indoda yakhe kuphela. Noma buye emendweni ngisho kuthiwa uthi sebedivosile akupheli ukuthi umfazi womuntu. Uma ulazi iqiniso futhi ulithanda lenkulumo uzoyizwa. Ake sithi ke nje impunga. Inasa ngase ngife